Into edala ukuthi ngimbize ukuthi ngibhene nenkinga la. Udadewethu engamsusa emakhaya ngwana akhe esole umsebenzi ngamletha la ngamtholela umsebenzi. Userviceane wakhetha ukuthi alale nendoda yami. Le nto abisiyenzeke kaningi nje ngibabamba. Ngokunye ngaze ngathi ngiyabanokhela bangavula mengithi ngiyabheka ewindini elalivulekile awubanquni. Balalana baze bagcine manje ngathi sengitholile ngabakhuza. Babona ukuthi abaphume bambuqasha indoda yami sathi sisasembhedeni njena sibhize embhedeni yangibiza ngegama laseswami. Uyamthanda wena uyamthanda wesisi uba igama lakho ngoNtokozo. Uyamthanda wena Not that much because sana nodadewethu. Yes. Yini la kukhohlisa ngayo yini la kuchaza ngayo Imali. Uthatha imali wenzani yini Sebenza. Indaba wena unganqabanga ngoba usisi wakho. Kanje ngikwazi ukwenza lokho ephaka. Futhi nawe awuhasho kuye. Kuyenzeka maso noma yini. Wena cacisa manje ukuthi wenze njani. Ngibingelele mbuyelo wevumani film lo khuluma uvumani le wamhlabela enganaso madoda le phansi emangozi kuthiwa kuba lombeke egcini kodwa kuyasikho lapho silala sikhona uyaphila my sister. Ngiyaphila njani bhuti? Siyaphila. Ungake nje usilandise uyichaza ukuthi ubani igama kungani usibizile wathi sifike la uhlala khona khona into ekudlayo. Mina ngu-Elethu kaMkhize. Into edala ukuthi ngimbize ukuthi ngibhene nenkinga la. Udadewethu engamsusa emakhaya ngwana akhe esole umsebenzi ngamletha la ngamtholela umsebenzi. Userviceane wakhetha ukuthi alale nendoda yami. Le nto abisiyenzeke kaningi nje ngibabamba. Ngokunye ngaze ngathi ngiyabanokhela bangavula mengithi ngiyabheka ewindini elalivulekile awubanquni. Balalana baze bagcine manje ngathi sengitholile ngabakhuza. Babona ukuthi abaphume bambuqasha. Bahlala emqashweni nje manje bakipitile so yikona ngithe angimbizi ukuthi ningenelele ningisiza ukuthi ngiliqazulule lo daba. Bahlala ndawonye ingakho banqabela ukusiya lapha lesibaka ngaza la uhlala khona. Yebo bahlala ndawonye nje sekunesikhathi ngizwile nje nami ngizwa ngabantu engisebenza nabo emsebenzini ukuthi hayi bahlala khona imiqasha bahlala kuyona nje bahlala bobabili sonke lesikhathi nje bayihlalela ndawonye. Wena umsusa emakhaya usisi wakho nizofuna umsebenzi edolobheni? Yebo mina ngamsusa emakhaya ngaze ngitholele umsebenzi ngoba wehleli nje kwathi sekunesikhathi nje engasebenzi ngamtholela umsebenzi ngamsusa emakhaya. Nizalwa umama oyedwa baba oyedwa noma usisi nje? Sizala umama oyedwa kodwa ubaba bahlukene. Sizala umama oyedwa nje ubaba bahlukene usisi wami omncane. Indoda yakhe ithini noma uyikhuza ngale nto? Yabe saniyavugula bavugula nje bobabili bathi njena ngithatha izinto mina ngendlela yami ngesinqele phela bavele bobabili bayaphuza mina ngiphuza so umuntu ophuza uhlezi vele nolaka. South Africa. Ngabe mhlambe kuwonke lento le yenzeka nami ngabe mhlambe ubuyilindela izikho impawu obukuyibona mhlambe umuntu wakhe ehalela usisi wakho ngalesikhathi efika nomsisi wakhe embuka umuntu wakho? Ayikho into ebekade ngisolisa into ebengazi ngicabange ngoba uthi sami nje emakhaya bentomazana nje yena nje bekuhlezi kunqonwa yini ukuthi ayiphethe kahle so ayikho into adingisolisa nomuntu wami naye nje bengithanda kodwa manje kwaya ngokuya into yadala ukuthi ngisole babe sebeqala sengibona ukuthi akaseyeni lo muntu lo engamthanda kwasekuqaleni useyashintsha sekhona ashintsha ngawo seyathanda ukuthi maybe uyophuza ahambe nayo usisi wami vele ngeke ngihambe ke nabo maybe uyophuza ngoba ngiphuza. Sasa manje umama usekhona umama? Yebo usakhona yena. Owani uthi nje semdala. Semdala impela. Angikaze ngimbikele. Bengingazi nalokuthi ngizomqalaphi. Ngisaba ukuthi mhlawumbe uzovuka uyiphika nazo zonke izinto ezingoba usemdala. So umuntu nje uyigulelayo.
ukuthi udadewenu wenzani? Yebo, ngiyasaba nje ukuthi ngizothi nje ngizomqala ngakuphi nje uma ukuthi usesuke nje emakhaya kweze eThekwini usenza kanje. Ngoba enye into akwayenza sathi sisasembhedeni wangibiza ngegama lasisi wami. Ubani sisi wami? Indoda yami. Sathi sisasembhedeni njena sibhize embhedeni yangibiza ngegama lasisi wami. Okunye futhi ngake ngathi ngiyabuya uyaqoqa nje ekhishini. Uthatha izinto zami zasekhishini, istofu, amabhodwe, okunye nje kokudla kusefrijini. Mengimbuza ukuthi yini indaba ethatha izinto zami, wathi hayi ngiya-afforda ngizothenga okunye sengahlula ukuthenga nje istofu nokudla namabhodwe. Ngoba phela kuyona into etheni la ethathayo. Ngase ngambuza mina ngathi mina hawu manje uzohamba wena ukhetha ukungishiya kodwa usuzothatha izinto zami futhi. Wathi hayi ngingambangela isicefe, wakhuluma nje yonke into ayikhuluma ngoba vele edakiwe. Usisi wakho la? Indoda. Indoda. Manje nisakhuluma efonini kanjani? Sesikhuluma nje yafoni nje yangibuza impilo. Besikhuluma nje phela kumina ehamba yena wethu uyoqasha la yoqasha khona wenzela ukusondezela umsebenzi khona umsebenzi omusha uthole ngoba wesengesikhathi nje ihlalile umsebenzi engawutholi. Wathi khomsebenzi omusha utholile so uyoqasha uzongibiza nje ukuthi ngizomvashela. Nakho esengizwe ukuthi la aqashe khona uhlala nosisi wami. Kwathi ngelinye ilanga nje sihlalele nje nosisi wami wangibuza umbuzo engawuqondi. Wathi nje kumina indaba indoda yami engayithengile ama-trunk ngoba ama-trunk amaningi ayo aney'mbobo amanye nje asegugile kabona ukuthi madala. Lo mbuzo waqalwa ngithusa kancane kodwa ngabuye ngathi hayi mhlampe usuke wabona e-bathroom meyogeza. Ngingazi-ke kanti ukuthi hayi yena nje usewabona nje basuke sebephumuleni ekamereni. So awukwazi umbuzo wayicabangela wena ngaphakathi ukuthi hayi mhlawumbe usuke embona? Angikaze ngimbuze ngoba ngangazi ngimcabangele into kanje. Mayithimbi bengisacela ungisondezele siqale sisondeze bani sibasondeze bonke noma sisondeze intombazane sisi wakho sibalethe bonke kwamanje ufunani wena? Ngingabaletha. Okay. Mfowethu bengisacela ungilandele wena manje awusho yonke lento umyenzeka mfowethu ithatha kubeke mhlambe wena usisi wakho imenza like an enemy to you or nje usamthatha njengosisi wakho? Yena angeke ngimzonde sisi wami. Angeke ngimzonde, ngiyamthanda uTakama. Ngiyamthanda ngeke ngimzonde kodwa into angenze yona iyangicasula. So ngifuna incazelo ukuthi yini indaba ekwenzile. Indaba ekwenzile bebangaka abafana la ngaphandle. Bazokhetha eyami indoda. Ungasondela nje my sister. Ngiyaphila njalo. Hayi mfowethu ungazohlala la wabalekela intombi yakho manje ukubalela umuntu wakho noma usenizitha? Angizwa futhi. Asizitha futhi. Yeah. Uyamazi lo sisi? Ngiyamazi. Yeah. Umazi kanjani? Siyathandana. Niyathandana noma nanithandana? Siyathandana. Nisathandana sisi noma wagcina nithandana? Mina ngagcina sithandana. Hayi sisathandana nami ngingazi yena mhlawumbe usathandana nami. Sekunesikhathi cathi siphelile inyanga eziwu2 singabonani. Egcina nje ngokufona futhi nakhona wefona mhlawumbe kanye esontweni engibuza impilo ukuthi ngisaphilani athi bebanje umsebenzi ikona kade engangifonile. Kodwa mase ofuzo ngitshela ukuze ezongilanda ayohlala nami la hlala khona. Hey South Africa sisters uyaphila? Ngiyaphila njani bhuti? Nami ngiyaphila. Uyamazi usisi? Yebo dadewethu. Dadewenu? Yebo. Ngempela uyamthanda? Ngiyamthanda. Sisi wami ngakusho ukuthi yini ekukhathaza yenze usisi wakho? Into engikhathaza yenze usisi wami ukuthi ngithi ngimsuse emakhaya ngoba ngimthanda kudadewethu ngamtholela umsebenzi mase yena azongigwaza emhlanje ukuthi athathe indoda yami alali nayo. Walento baqale balala nayo belala endlini yami. Endlini yami kwaya ngokuya ke njengoba sebehlala bobabili manje beqhaje ukuthi into yabi yaqhubeka. Manje wena buhlala nendoda yakho noma uhlala nosisi wakho indoda yakho ihlala yodwa indoda yakho yazolala nosisi wakho endlini yakho?
mina bengihlala ngedwa ngathi sengimthola sayihlalela naye usisi wakho indoda yami. Usisi wami ngathi sengimlanda indoda kwamele phela ukuthi ifika nje ukuthi izongibona. Kanti yona izofika ngokunye afica usisi wami. Shuthi into yabaqala lapho ngoba mina ngafika sebevele sebehleli nje sebazana. Uzanjani mfowethu uthi ulale nosisi womuntu wakho? Hayi usisi walo usisi Khuluma nje mfowethu njengoba usuku uhefuzela. Angithi uyahefuzela sisi kwena? Usisi lo uyena ongichazayo efikile evakashile emzini wami lo oyengekho lo kanye uzofika lo ethi uzobheka lo kanye uzofika egqoke into ezovela ingiheke ngabona ukuthi angivele ngihlale la kuyena uvele ngicoshe u1 la kuyena vele yaqhubeka indaba sahamba sayitolo soyikhithizela ey'tolo imali yami ngimoshe la kuyena lo ngiyamfihlela lo ngalo ukuthi hayi usisi wakhe ngimenza into ethile wagcina ngahlamba ngayo wagcina setholile ukuthi hayi khona into esiyenzayo. Awonze uyayichaphaza le ngane ngoba nakho iphansi? Hayi mfethu, hayi ukuthi ngiyichaphaza mfethu, into yobudoda mfethu, indoda mfethu, indoda ayifi ngomkhonto wodwa. Yabona sisi wami, uyayizwa into ofuna ukuyizwa ngithi kanti ngiyabona awazi nokuthi phansi. Yabo ngiyayizwa into engifuna ukuyizwa. Guys, bangifuna kona vele ukuthi akhulume ukuze Sofia nesixazulule sayo yonke lento lokuthi bathini bona ngento yabo, bayaqhubeka noma yabo ukuthi iziqale bayiqalelane. Sisi yini edala ukuthi udle usisi wakhe ithenda? Indoda engithanda ingenzela konke futhi akaphuza usisi wami mina ngiyaphuza. Sasihlangana ematshwaleni nendoda yakhe ngenzele wani nami ngenze wani. Shuthi lento le wenza wani kanjani? Shuthi lento le ayizwayo yona shuthi akamniki yona. Isona ke solution leyo ayikhenye. Mangenze njani ke mina ngoba indoda yakhe iyangithanda. Usisi wami awubona uyamxhaphaza usisi wakho ngoba nomyophansi angazi ukukhuluma. No, it's not like ngiyamxhaphaza. Indoda efayibambe into zayo. Shuthi yona abane feeling yami. Indaba wena unganqabanga ngoba usisi wakho. Bake ngikwazi ukwenza lokho ephaka. Futhi nawe awuhashukiye. Kuyenzeka maso noma yini. Wena cacisa manje ukuthi wenze njani? Cacisa it's either mina noma uyena. Wena uyabona kodwa uthi amasimba bafuna soreni babu kodwa amasimba nawenza. Ngiyabona kodwa nabo ngiyabathanda. Sisi wami uyabona ukuthi uzokubulalisa lo. Uhambe kuyasho ukuthi uhambe efaka. Kahle kahle bafu boqala ukuhashuka la noma vele ematshwaleni. Awucanga ukuthi ematshwaleni mhlambe bevele efaka ungakafiki la wena. Shuthi into ayenzayo ngishuthi. Shuthi uyamthanda wena. Wena uyamthanda wesisi uba igama lakho. Ngontokozo. Uyamthanda wena. Not that much because sana nodadewethu. Yes. Yini la kukhohlisa ngayo? Yini la kuchaza ngayo? Imali. Uthatha imali wenzani yini? Sebenza. Imali. Usebenza phela futhi ushaya umsebenzi. Afesi mina imali fesi ngiyiphantela fesi ngokuthi ngifesi ngiyakha fethu ngifaka yonke into amathali bese ngithola imali kanjalo iyona imali so bese imali bese nginika lo. Uyinika ba? Usisi. Usisi. Kedobo kahle kodwa sisi bakwenza isilima mina. Awuboni mfethu lo angathola noma umuntu amfunayo. Kodwa ngiyabona ukuthi angamthola ngoba mina esengibeka indlala kancane la kuyena. Kodwa naye ngoba ngiyamthanda ngicabanga mhlambe ngabuyela kuyena back. Mase lo umenze njani? Awubona ukuthi labantu benza izitha kahle kahle abaxabanisa. Hayi ngeke ngibenze sohlala nabo phansi ngoba ubusuku basho ukuthi mina ngiyamthanda ngoba awukwazi ukwenza phela lokho ucacisa uswenze njani. Isithi mina noma usisi wami. Ngamanje yonke into echazayo yikho.
uxabanisa iy'ngane zandawonye sho ukuthi kahle kahle awusithandi. No, it's not like isibahle. Fa ucacisa ukuthi kwenzakalani. Noma akadlala indima yakhe kodwa nawe ke dadewethu phela ngaphandle kokufihlela. Indoda nje idliwa khoma. Okusho ukuthi kumele ngindlele wena udadewethu indoda. Angishongo ukuthi kanjalo kodwa kuwena uhlapha udlala kancane. Nangikwazi ukuyimela leyo nto. Uthini pho? Indoda iya-actor phela. Nafa uyi-actela indoda. Ngokuthi usukele emakhaya, ngikususa emakhaya ngikulethe la mese wena ufike uzonke ngiyithende uthathe indoda yami. Akwazi kanjalo ngoba phela indoda phela umthelekiswana dadewethu. Bebangaka nje abafana la ngaphandle bakhetha nje leyami. Kodwa kokusalayo indoda umthelekiswana dadewethu noma ngabe ukathini ngahamba uye. Awubona usubulala udadewenu aphila ngalento yenzayo. It's not like ngiyayigxaja noma mhlawumbe nginqazivela ngayo kodwa phela indoda yakhe. Ukhomithini usho njalo. Ngisho ukuthi indoda umthelekiswana. Ngiyakuzwa lokho. Yes. Kuwo konke lokho okwenzayo wena proud ngalento yenzayo. No, njengoba ngisho ukuthi ngiyazigxaja. Ubuqala udlela usisi wakhe indoda noma mhlawumbe nawabanye bujwayele ukwadla le emakhaya. Angikaze. Wangiheka ngendlela angayihangayo. Manje bangaka sebeke bakuheha baphumelela ngoba ekuhehile waphumelela kwena. Kangakaze ngithathe indoda yomfazi. Njengoba eshadile nje. Yebo. Ngicabanga usisi wakhe sengakusiza yini ngokuzayo uma ukuthi njengamanje umbekubhayithile ekusizile. Ngiyazi ukuthi vele ngiyasangithemba ngesathembana futhi somndeni kodwa kusalayo ngiyazi lento wrong kodwa ukusalayo indoda umthelekiswana. Uzizwa kanjani ngayo? Insambatheka le kade ufuna ukuyizwa usufuna ukuyizwa incazelo vele bevukulaka. Yini ebinenza ukuthi nivukulaka menibuza kahle? Ayikho into evukulaka. Bengisho nje ukuthi yini angibe nibuza athi yini le niyenzayo nina nivukulaka nimvukela ulaka indaba nina benimvukela ulaka. Ngoba mhlawumbe nithatha advantage ukuthi akwazi ukukhuluma. Kungenzeka naloko ngoba kulo muntu ophansi kodwa kusalayo thina besenza lento sobabili khuluma nawe phela ungakhulumi ngedwa. Kungenzeka simina ngedwa. Why mfethu umxhaphaza kodwa intombazana? Hayi mfethu angiqhaphazi mfethu lo. Yini ubukisa ngayo bafika icwatsela. Hayi ngimgcwaliseni nami ngangithi ngiyantshontsha. Yabo. Kani uzokuthola lokho. Untshontsha kangakaningi. Hayi sesi-discount mhlawumbe akukona phela ukuntshontsha muthi uzontshontsha untshontsha uzobanjwe vele. Siswami ngikubuza mfethu kahle usayimisela uyimisela ngalo mfethu ngoba uyakuxhaphaza mfethu nje isinqumo sakho sithini nawe uyamthanda usafuna ukuqhubeka naye noma uzobayeka beqhubeka? Yena ngiyamthanda kodwa phela ke umuntu uyamyeka umthanda ngoba angikwazi ukuthi ngingabuyela kuyena esekwazi ukulala nosisi wami. Okusho ukuthi mesuke ngishiye endlini ethi usayophuza baningi abafika abatholi lapha ngoba angikholwa ukuthi bazwanela endlini beqaba ukuzwana futhi bazwanela lapho ababedakwa khona. So ngeke ngisamthemba uzongipholisa uzongifikela nezifo. Kanti angiyena umuntu othanda ukukhuluma uyazi nasekhaya ukuthi besivele sihlezi sibanga siyalamana. So uyazi ukuthi mina oshesha zihlisi mina obuyela ngezansi ngoba vele uphuma sile udadewethu ngiyamazi mina ohleze ebuyela ngezansi. Kodwa nje yena bangaqhubeka benza into abayenzayo. Mina bengifuna incazelo ukubona ukuthi yini yadala ukuthi baze bayiqala yini udadewethu engidlithende ngimthembile. Ukhona sesofuna ukusho ukuthi yini kahle kahle inhloso nje ingabe mhlawumbe wawuphethe umhobholo wawuphethe ubunja uzuthathele usisi wakhe indoda. Kanginomona ngento ezinhlabenzela zona. Izini amenzela zona izinto sebekwenzela zona bekunikeza imali yakhe meyokhana. Ubengithenge belendoda nje ilendoda nje ithanda ukuthi akuthengela kuspoil umuntu wakhe. Ubengithengela nje izinto mhlambe abuye emsebenzini nokuthi utholile imali alolanga engiphathele into ezimnandi abuya nginike. Kuleyo ndoda nje ekwazi ukuspoil umuntu wesifazane. Futhi uyabona kodwa mina le ndaba yenu usisi ukhetha ukuthi uyabaqhubeke wena uzoyisalela wedwa. Ngikhetha ukuthi nje abaqhubeke nje nento yabo ngizoyisalela mina ngisangamtholi umuntu alright. Kuyona phela ukuthi yena bengimthanda bengafuni ukuthi ngisheshe ngiqhubeke nempilo ngeke kube lula vele kodwa ngizofuna ngidlulile. Siswami uyabona ukuthi usisi wakho kufana nokuthi umthele ngamanzi abilayo ebusweni.
Ya kubuhlungu kona. Kubuhlungu noma uyazenzisa? Kubuhlungu. Kodwa-ke phela nayo indoda nanginomkhubulwane uyena-ke lo nje futhi mina ngisazwana nosisi wami 3 years. Anginankinga ngisho noqhubeka nizwane futhi nizwane yonke indawo nangomoya nangenyama. Akukwazi akusakwazi mise kanje ngisho ukuthi usisi wami ngempela futhi lento isimdinile akukwazi ukuthi ngenzeka kanje nakakhuluma isayidi lakhe. Bafo wenza njani uyaqhubeka nomuntu wakho? Umuntu wena sisi awusamfuni? Angisamfuni. Ngisho bangaqhubeka, ngisho bangayeka, angisamfuni. Angisamfuni. Nginayo vele imali yami ngiyayiphandela nami ngokwami. So ngizokwazi ukuyiphilela. Hayi mina ngicabanga ukuthi mina ngoba ngenza iphutha ngalokhu ukubona nomuntu wabo uyena ngisamthanda ngicabanga ukubuyela kuyena nje. Ubuyela kubani kusisi wakhe? Lo mdala usisi wakhe lo phansi lo nomoya ophansi umuhle. Lo akekho muhle lo. Hayi naye muhle. Naye muhle naye ngendlela yakhe. Naye muhle ngendlela yakhe. Namuntu usisi. Yamuzwa. Kodwa uthi usisi yena into ebefuna ukuyithola uyitholile. Ningaqhubeka isida awuqhubeki noma uqhubeki naye noma uyaqhubeka akasangene nakasayizingeni ususele wedwa. Kuzoba nzima mangiqhubeka naye umuntu lona. Yini enzima kade akungekho nzima ulala naye akukho nzima ukulala naye baba. Phela singamthatha lo muntu sawohlala naye emqashweni yabo mfethu ukusahlala naye. Imini engisebenzayo mina engisebenza nasebenzi. Ungakuboni lokho. Ngingakuboni lokho. Mina ngangize mina ngani mina ngedwa ngisebenza kani lo ongale uyasebenza usebenza kahle. Ngamtholela umsebenzi udadewethu wawuyeka ngwanakho eseyohlala naye ukuthi lo wemthembisile ukuthi bazonakekela uzomnakekela lapha yakhona. Ngamtholela nje umsebenzi wawuyeka. Mfowethu ngiyacabanga ukuthi ukusho konke sesofuna ukusho wena. Khona usafuna ukusho kudade wenu noma Kodwa fakucace phela ukuthi kwenza kanjani. Uzoqhubeka naye mfowethu uthi akasakufuni mfowethu uthi akasakufuni. Asangifuni. Hayi ngaqhubeka nawe udade wabo ngoba hayi bayifana into eyodwa. Ngaqhubeka naye. Sese okugcina ufuna ukusho before ngithatha umkhipho baba. Akukho mina ngizokusho phela ngaphandle ukuthi ngihamba nawe. Ngihamba nawe mina. Makuthi asathanda dadewethu ngihamba nawe. Manje ayikho into engayisho ngaphandle. Ngiyacabanga ukuthi South Africa konke kwanele manje nikubonile usisi uyithola into ade ufuna ukuyithola emhlabeni kahle kahle molungile abantu bagcina sebekuxhaphaza bakwenza noma hayi yoma iyiphi into siswami ngathi ningaba nesikhathi senene esihle ne niphathane kahle umuntu wakho. Ngiyafisa nami kube njalo kodwa sengizozwa dadewethu ngenxa yendoda yakhe. Hayi mina ngeke ngikuzonda mntakama. Angikuzonda. Uthi ngekakuzonda. Uthi akekho disparate. Kusho njalo sami. Angeke ngikuzondele umfana ngesixabanisi. Uthi akekho disparate. Uthi akekho disparate bafo yes. Hayi ngiyamuzwa. Ngeke sithi sikhule ndawonye sisuke siphume esiswini esisodwa sisobanga indoda ekugcineni. Ngeke ngikuzondele umfana. Shuthi ngakho-ke kuzofanele ukuthi-ke ucace ukuthi kwenza kanjani. Ngihamba naye. Ngicela mfethu sungabahambi izifo. Bahambi izifo. Siyabonga isikhathi senu baba. Yebo siyabonga kakhulu. Siyabonga. Wish. Kodwa wawubonena. Nama ngathi wasengimthanda saqala lento ethu nje. Awazi wawubona. Hayi angazi. Ngathiwa nje sengimthanda nje nami sidididi. Ngoba nje mengibheka kuma exam akekho okuleli yakhe akekho nje ofana naye. Bonke nje baphezulu. Yena nje angisengidowngrade nje.
kanti ngizothi ngiyathanda kanti ngithanda isilima vele. Ngathini kumuntu owenzekelwa into enje omunye uthule nayo la khona uyayibuka ujwayelanisa usisi wakhe nendoda yakhe yini kuthiwa usisi wakho nendoda yakho umkhonyana wakho ngathini umuntu o-free nje ukuthi bazwane baze bayikhiphe behambe ndawonye nesale ngemuva athi hayi vele usisi wami mama nendoda yami. Ngingathi kuyena akaphume lapho, akaphume nje kuleyo ndoda, angazenze ngathi uxakekile ngoba iyona into edala ukuthi abantu besilisa basithathe kancane babuye babone ngathi isixakekile, ngathi is-desperate for bona. Kanti umuntu wesifazane nje kumele uyithembe ukuthi baningi abasazokuthanda, angeke ube desperate for uthanda. So mawukuthi ukhona usisi noma ingane noma umama ubhekene naleso simo, ngizothi akaphume lapho uzomthola uzomthanda. Siswami manje urenta malini? Uyarenta la ekhaya, urenta malini? La ekhaya ngirenta u-700. Wena vele kade urenta ngaseqaleni mhla usahlala nayo indoda? Yebo, mina nto ngiyirentela vele kwasekuqaleni. Wawurentela wena, urentela indoda. South Africa kunzima, uyabona kodwa ukuthi ufunze nje jike lokhu phaya jike lo. Yeah. Siyabonga kakhulu ube nesibindi futhi ungabe desperate and then ungabi futhi yazi ukuba omunye umuntu bezona baningi abantu abalwela amandla. Hayi, mina umama ngifisa ukuthi nje ungaboni lo muntu wesilisa, ungakulwela konke empilweni, kumele ulele ukuphumelela nokuthi ulele umuntu wesilisa ngoba baningi la ngaphandle. South Africa yonke lana ikhona, siyanithanda my sister ngabe si-invitile. Ngiyacabanga bethu siyabonga nangesikhathi sakho yabo. Baningi abasibhalelayo manje ama-message maningi, abanye bafuna abantu, abanye bafuna cela mfethu nginikeze inamba yalowana, yabona cabanga omunye ufuna inamba yalo, so canga ama-message maningi, so kuningi esibhekane nakho. Siyanithanda kakhulu sisiwami, ube strong yabona, ungakhohlwa ukuthandaza yeso. Yebo. Uyicwecwe uyicwale ube muhle than before. Khululeka. Yeah, amen.